Sikubingelele sikhomkele indaba enze ihora lesikhombisa kusihlwa ngalolu suku lwabesifazane. Igama lami nguNoxolo uMamtshali kwaMwali. Kanti ke njengenjwayelo sengifikile ukuzokuthamdela indaba zosuku. Asingabe sapholisa amaseko kasingene kuzo ke ehamba phambili. We strongly condemn the violence and the destruction caused by this dispute. Umengameli wezwe uSiril Ramaphosa ugxeke ukucekelwa phansi kwengqalazinda ngenxa yesiteleka semboni yamatekisi eKapa. Ubekhuluma emcimbini ogubhusu kulabesifazane eindlini zombuso ePitoli. Siyaxolisa kakhulu kubakhweli nabahlali bale Ntshona Koloni. Ngale meko sikuyo siyayiqonda ba ibachaphazela kakhulu, abakwazi ukuya emisebenzini, abantwana abakwazi ukuya ezikolweni. Akacaci namanje ukuthi amatekisi azoqala ukusebenza kusasa noma cha eWestern Cape. Inhlangano yamatekisi Santaco ithi izothatha isinqumo ngemuva komhlangano wayo noNgqongqoshe wezokuthutha. Kuleli iqoqo lesibili lebanyana ebelibambe iqhaza emqhudelaneni wendebe yomhlaba yeFIFA yabesifazane eNew Zealand nase-Australia. Umengameli uSiril Ramaphosa usegxeke kakhulu ukuphazamiseka kwezakhiwo eziyimele nezomphakathi edolobheni laseKapa nokholele ekutheni ukubungaza lolu suku kuyiswe ePitoli. Izakhamuzi zasemkhandlwini waseKapa zivuke umbhejazana zaba nobudlova kwashona ke nabantu abahlanu odlameni okusola ukuthi luhlobene namatekisi kusukela ngoLwesine lwedlule. Inhloko yombuso isicele izinhlaka ezahlukene eKapa ukuba zixazulule lenkinga ziphinde ihloniphe nomthetho. Kudingeke ukuthi umcimbi ogubha usuku lwabesifazane ungasabanjelwa ekhaya elisha eKapa, wayiswa ezindlini zombuso ePitoli, nalapho abesifazane bangonyaka u-1956 bamashela khona. Umengameli ke uRamaphosa ugxeke kakhulu ukungahloniphani ukuphula umthetho kulombhikisho ilabo abaqondene namatekisi. While our democracy protects peaceful protest as well as lawful strike action, we cannot condone what has been happening in Cape Town, and we strongly condemn the violence and the destruction caused by this dispute. Ungqongqoshe obhekela besifazane, izingane kanye nabantu abaphila nokukhubazeka, uDokotela uNkosazana Dlamini Zuma uthi abesifazane bakuleli abakhululekile nakancane. South Africa is not free. It will only be free when we are free as women. I want to say, as government president, let's take the district model approach, even on GBV. Let's say in every ward, the councillor must be at the forefront of fighting GBV. Kukhulunywa ngesihlava sodlame oluyamene nobulili, umyalezo ubuqondiswe ngqo kulabo abahlukumezayo, abadlwengulayo kanye nababulala abantu besifazane. When you touch a woman and you are arrested, no bail for you. And when you kill a woman, life sentence for you. Umengameli uphinde wakhuluma ngemholo engalingani emsebenzini phakathi kwabesilisa nabesifazane kamuva nje indlela isafa iphatha ngayo ibanyana. There must be equality of payment between men and women at that level. In fact, right now, I'm sure you will all join me. They should actually be getting more paid because they perform better than our men. Abesifazane kuleli abaphephile emakhaya abo, emgwaqeni, emsebenzini, ezikoleni, emanyuvesi kanye nje nasemphakathini wonkana ngenxa yodlame olubhekiswe kubo. Kusenjalo abantu besifazane abasebasha sebebalule ukuntuleka kwemisebenzi kanye nokuhlunyezwa kwabo njengeyingqinamba ehamba phambili emphakathini abaphila kuyo manje.
Imbokodo iphume ngobuningi bayo namhlanje ukuzobungaza usuku lwayo iphinde idingide inkinga ebhekene nazo emphakathini. News with Imbokodo is the importance of the women. Yes, our president must come upon. We must make sure our youth is deployed. Our children, they are at school. When they're finished, they just sit at home, and it's not fair for the youth. As women, we don't even like each other. So how do we expect other people to love us? Amaphoyisa esimame amashe esuka SME Marks aza ayofika endlini zombuso. 29 years into democracy and 67 years of women's struggles. Finally, women are finding their place even within the work environment. The quotas that we have set up as the provincial government and national government of saying 50% must be women that get recruited. This is the end result of it. You are seeing more and more women officers, even in the Panya. There's a lot of young women that have actually joined in the force. Bangaphezulu kwenkulungwane abesifazane abebehambile lo mgubho namhlanje. Abesifazane e-Eastern Cape bathi uhulumeni udinga ukuthi andise imizamo yakhe yokuthuthukisa abantu besifazane ukuze baphume endlaleni. Lesi sicelo ke senziwe lapho kade kubanjwe khona umcimbi wokubungaza usuku lwabesifazane kuCentane. Ulubaphathiswa eseMpuma Koloni uOscar Mabuyane uthi ukuxhotyiswa kwamanina ngezakhono kunganceda ekulweni indlala kunye nentswelangqesho. Siyabafuna umama bonke baphakame bazame ukuzenzela ukulwa indlala ayiziba lidouble kaRhulumente kuphela. Ii-factories zizawukwazi uzofika apha sifuna uthetha nge-oceans economy kulezi ndawo yenye yezinto ebalulekileyo ukuthi ukuzela ba abantu abalobayo apha bakwazi ba simeme abatyala izimali bazovula amashishini nazi ii-factories zilele apha edolophini. Sifuna uvula eza factory khona ukuze kuthathwe inhlanzi apha zinkonqoka lapha kufutshane khona ukuze abantu balapha bakwazi ukulwa nendlala. Kanti amanina athi uRhulumente akenzi ngokwaneleyo ukuwaxhasa. Economically, any of the programs that are run within the area when it comes to the local economic development, we must make sure that at least a percentage is secured for women. Ukuzu apply funeka ube kanti uneshishini ebelikho for 6 years. Okanye thina kule institution kule kwelisango sikulo asimsupport umuntu oyi1 sifuna abantu abahlanu ndixelela into bana ke nje bamna ndine passion ndizabachola apha abanye abane abanale passion ndinayo. Inkulubaphathiswa uMabuyane umemelele kwiinkokheli zasekuhlaleni ukuba zithabathe inxaxheba kwidabi lokulwa ukuphathwa gadalala kwamanina. Ingulubabalo data kundaba ze-SABC kuCentane. Inhlangano yamatekisi iSantaco eWestern Cape izomemezela isinqumo sayo ngokuthi ukusebenza kwamatekisi kuzobuyela nini esimweni sejwayelekile esifundazweni emva komhlangano nongqongqoshe wezokuthutha uSindisiwe Chikunga. Amabandla ezenkolo bakhulekela ukuthula noxolo ukuze kuphele isiteleka samatekisi eKapa esiqale ngolwesine lwedlule. Sele kusiqalile sekushona abantu abahlanu kanti inkulungwane zabagibeli abasebenzisa amatekisi namabhasi zisele dengwane ngenxa yomthelela wesiteleka. And pray for them and I lay my hand on them. It came from the fact that both of them under God made a commitment to ensure that they will talk, that there will be peace, and that they've heard that when two elephants disagree, the ground suffers. Kailisha ngenye yalezo ezikhahlamezeke kakhulu ngenxa yesiteleka esiqhubekayo. As a Culture Development Forum and our sister organizations across the metro is on the one thing and one thing only, that there must be peace. That the taxi strike must be resolved peacefully and be resolved soonest now. Nthakho kulindeleke ukuthi bubambe ingxoxo nomkhandlu wedolobha laseKapa ukubhunga ngalokho okuyinkinga embonini yamatekisi eWestern Cape. Kakhulu kubakhweli nabahlali bale lentshona koloni ngale meko sekuyo siyayiqonda ba ibachaphazela kakhulu abakwazi ukuya emisebenzini abantwana bakwazi uya ezikolweni nathi ngabantwana bethu abo sithetha ngabo zifamily zethu ezinentsapho ezixhomekeke kweziteksi ukuze zihambe kwindawo ngendawo kufanele ziye kuzo. Caci ukuthi amatekisi azobuyela yini emsebenzini wawo kusasa.
Abashayeli bamaloli emngceleni koMatiport eMpumalanga basola abenhlangano yamatekisi ngokungabaphathi kahle bathi basola ukuthi ibona asebebajikele babamba ke inkunzi. Ezinyangeni ezimbalwa ezedlule inhlangano yamatekisi yanquma ukuthi izolawula umgwaqo N4 koMatiport obheke eMozambique. Abashayeli bamaloli bathi yona lenhlangano yamatekisi ekade bavikela isibajikele manje ibabamba inkunzi. Bashayela amavili bayapontshisa basidubula konke nje lokubi bakwenda la kahle kahle labantu balambile. Inhlangano yamatekisi iziphikile izinsolo ezibhekiswe kuzo. We're not beating anybody. We're not doing anything wrong to anybody. We're not rob anybody. So why are just to control the queue? If the driver is jamming the line, we tell him to turn back. Inhlangano yamatekisi libombo Maputo Corridor Transport Logistics inxusa uhulumeni kuba angenelele ukuze kuxazululwe lenkinga. Mbukeli-ke njengamanje sisathi nje keqhu ngapha ngaseyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela uWT. Sisinqene ukuya emakliniki ngoba emakliniki sifike sibambe online abade. Uyaqhubeka nokudlondlobala umkhankaso wodokotela abasebasha wokuhlinzeka ngosizo lwezempilo eThekwini owasungulwa ngesikhathi sokubheduka kwe-COVID-19. Sikubingelele siphinde sikwamukele mongabe usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ugxeke ukucekelwa phansi kwengqalazinda ngenxa yesiteleka semboni yamatekisi eKapa ubekhuluma emcimbini wokugubha usuku lwabesifazane eindlini zombuso ePitoli. Mbukela sikhumbuzeke ukuthi lezi indaba ziyatholakala na ku-YouTube vele ungene kuye uyicinge ngamagama athi SABC Izindaba na kanjani ke uzosithola. Imisebenzi yasolwandle okubalwa kuyo eyokushayela emkhumbi yaziwa njengeyabantu besilisa kakhulu kodwa manje ke kuqashwa kwabesifazane kuye kusezingeni eliphezulu. Kusenjalo umkhandlu wezamachweba wakwa-Transnet unikeze abesifazane bodwa ithuba lokusebenza eNelson Mandela Bay nasechwebeni laseThekwini namhlanje. Usuku lwabesifazane echwebeni laseThekwini beluyintokozo njengoba bebeqhuba imisebenzi yabo ngaphandle kokukhathazeka. Lolu suku lusho ukuhlonishwa, ukuqashwa nokuphathiswa kwezikhali zamantunga kwabesifazane ababamba iqhaza emkhakheni yemkhumbi. uTracy Miyeza ongunjiniyela omkhulu emkhunjini uMkhuzethaku umsebenzi wakhe ukuqinisekisa ukuthi i-engine iyasebenza. Seeing as this whole industry has been very male dominated for a long time, it's kind of difficult getting into the boys club because they always have this perception that we are not as strong as they are. Nosipho Bokako yena uqeqeshele ukushayela noma imuphi umkhumbi. To have an unrestricted license, it means you are able to navigate vessels of any sizes. Even the big container ships, the capsize, we are able to navigate those. Echwebeni lasePort Elizabeth eGqeberha nakhona kwenziwa into efanayo. Isebenze ngama-29 zabesifazane ibamba iqhaza eqhubeni imkhumbi eyisikhombisa. Inhloso yalokho ukunqamula imingcele yobulili kulomkhakha. When I started, it was male. Most of the times it was old male on the tags. There's more space. Even in the offices we have women, the marine operation. Now we have a new marine operation manager. Inyanga yabesifazane ayigcini nje ngokubungaza inkulungwane zabesifazane ababhekisha ngalolu suku ngo-1956 kodwa ibungaza nalaba ababambe iqhaza emkhakheni eyahlukene kuleli. Iqeqebane lodokotela abasebasha baqhuquzela ukuthi abantu abasha kanye nabesifazane bathola usizo lwezempilo olungcono eNingizimu Afrika. Uhlelo igiredi inhloso yalo ukuhlola abantu liphinde libaluleke ngezempilo mahala. Udokotela uSiyanda Mngangatho ungomunye wodokotela abasebancane abazimisele ukuhambisa uhlelo lwezempilo emphakathini engakwazi ukufinyelela kwezempilo. Wakhulela esifundazweni Eastern Cape lapho abantu behamba amabanga amade ukuyothola usizo lwezempilo. Ngezinye izikhathi babuya emakhaya bengalutholile usizo. Lena enye yezindlela eyenza yena nabanye ozakwabo bafuna ukusiza abantu. Ngoku nje ba
iproject yethu isikhula kubonakala ukuthi namanye ama services ayadingakala njenge HIV testing nama services family planning. So izathu ezibekwa ngabantu abasha ukuthi bafila engathi bayajajwa ngabantu base clinic. Labo dokotela abasebenzisana nomnyango wezempilo banezimoto ezingomahamba nendlwane ezingu-46 ezifundazweni ezine. Balekelelwa abahlengikazi abangu-95. Sisinqene ukuya emakliniki ngoba emakliniki sifike sibambe olayini abade futhi uthola ukuthi usubambile ulayini uphinde futhi ungaluthola usizo kodwa ungalutholanga mhlawumbe kuthi ubuye ngakusasa. Fika kwabantu bazempilo ngalana kuthina kusiza kakhulu ngoba sesiyazazi imphumela yethu, ushukela siyazazi usimiphi, iBP sesiyazazi, yonke into sesiyayazi ukuthi iqembu lekiredi linethemba lokuthi lolu hlelo luzokwazi ukufinyelela nasezindaweni zasemakhaya kuleli. Mlondi Khadebe, SABC News kwaMashu. Ukuvalwa kwamanzi izinsuku ezinhlanu eKimberley kuzokhahlameza kakhulu izakhamuzi zalapha kubalwa nesibhedlela iRobert Mangaliso Sobukwe. Umasipala iSolplaki umemezele ukuvalwa kwamanzi njengohlelo lokulungisa ingqalasizinda. Ngomzuzu wokugcina kufanele izakhamuzi ziphuthume zikhe amanzi emva kwesinye isinqumo sokuvala amanzi kulo masipala. We have to run after the JoJo tanks. They don't put the tanks on the corners of one street, as they say. They go around, they come that time. And we are old ladies. Obviously, my brother, as you can see, and as you already know, that a lot of businesses are going to be affected by this water shutdown. And but the load shedding and all, load shedding is understandable, we got used to it. But water is going to affect us hugely, not only as businesses, but also as households as a whole. Ukuvalwa kwamanzi kulindeleke ukuthi kukhahlameze isikhungo sezempilo iRobert Mangaliso Sobukwe. That's an intervention measure to manage the usage of water for ablution facilities and emergency cases at Robert Mangaliso Sobukwe Hospital. In this case, the more people moving in and out of the facility, the water demand will become higher, of course. Umasipala uthi uvale amanzi ngoba ufuna ukulungisa ingqalasizinda. The interruption will also present an opportunity for us to incorporate the repair of major leaks on the reticulation network. This will provide the municipality enough time to fully drain the affected pipes, to undertake the repairs and to restore the water supply to all communities. Amanzi kulindeleke ukuthi abuye ngomsombuluko ebusuku. Umthelela olethwa impi ephakathi kweRussia neUkraine kwezolimo kulindeleke ukuthi ube phezulu eqhulwini engxoxweni uma sekubanjwe ingqungquthela yezolimo yeBRICS eMudimule eLimpopo. Ongqongqoshe abangaphansi kwamazwe eBRICS kulindeleke ukuthi bahambele le ngqungquthela yeinsuku ezine. INingizimu Afrika ithi impi phakathi kweRussia neUkraine ikhahlameza ukungenisa kwesitshalo kanye nezolimo ezweni. Isiphathimandla zithi lokugugunye kwezinto ezizodingidwa engqungqutheleni yezolimo ye-13 ezobanjwa eLimpopo. The issue around the geopolitics is a topical issue, and at this moment you would know that what is currently happening between Russia and Ukraine has affected quite a few commodities that are being used in agriculture. From a perspective of grains, you have had the issue around wheat, from the issues around your fuel. Kusenjalo abanye abalimi baseMadimole banxusa amazwe eBRICS ukuthi abachase ngemali. The support that we're looking for is to be appointed as one of South Africa's first Dagga industrial Dagga development team to help communities, help them in educating and also showing them what are other things that cannabis can do. In terms of what we would need from government, it's mechanization as subsistence farmers, because there is land in the rural areas. Ingqungquthela yezolimo yongqongqoshe abangaphansi kweBRICS kulindeleke ukuthi iphothule ngomgqibelo. Salithelekile futhi elinye iqoqo lesibili lebanyana ebelibambe iqhaza emqhudelanweni wendebe yomhlaba yeFIFA yabesifazane eNew Zealand
Lemukele ngenkulu intokozo ithimba labadlali beqembu iBanyana Banyana ngesikhathi litheleka ntambama namuhla esikhumulweni sezindiza iOR Tambo eGoli. Iqembu laseNingizimu Afrika liphume emzuliswaneni omkhumula jezi emva kokwehlulwa yiNetherlands ngamagoli 2-0. Yize betumele ngokusheshe babuye emqhudelaneni abadlali bakholelwa ukuthi bafunde likhulu kulo mqhudelwano wakulonyaka. It was a great experience. Yeah, we went through the group stages and we made it out of the group stages. We made to the round of 16, and yeah, I'm proud of the girls and I'm proud of the progress that we made in the World Cup. Inhlangano engamele ibhola lezinyawo kuleli isafa ifuna ukuthi kusungulwe iligi esezingeni eliphezulu yamaqembu abesifazane okuzokelekelela ukuthuthukiswa komkhakha webhola lezinyawo lembokodo. We had set a target for them to at least get to the round of 16, and they had also set a further target for themselves to get to the quarterfinals. But I think with what they have achieved, we are really happy. But obviously, we need to go back and step up, in terms of women's football development. Abalandeli bebhola lezinyawo eNingizimu Afrika abekade behlangabeze iqembu bayishaya isifuba ngeqembu labesifazane. Our girls make us proud. So Mzansi Africa is on the map because of the girls. What will happen 2027 World Cup? The girls will be mature to be and they will be the best. Kanti ithimba lokugcina labadlali kanye nabaqeqeshi kulindeleke ukuthi batheleke ngolesihlanu. Ngikubingele mbukele emakhaya ngiphinde ngikwamukele kwisimo sezulu sanamhlanje kwesihla ake ngithi nje Happy Women's Day kwimbokodo yaseNingizimu Afrika kepha ke sibheka amazenga okushisa kusihla ukuthi ame kanjani ke ligubha magagasi ke ogwini lasentshonalanga kanti ke zikhona ke nalezi imvula ke zingathene ilindelekile nje kakhulukazi lapha esifundazweni sakaZulu Natal kuyana kanjalo eMpumalanga kanti ke amazinga okushisa aphansi kusihla kakhulukazi Japan masibheke lapha iKapa lodumo liyabanda ngo8 kanti ke Kelvina u5 masibheke nje lapha ku Uppington u12 kanti ke eGoli eSoweto kwaNdonga ziyaduma liyakubuza ngempela ukuthi ngubongaki ngo5 eMusina u11 kanti ke emele uqhaqhazisa amazinyo ke ngo6 eLady Smith liyabanda ngo8 eRichards Bay thanda ukuthi nje lipholeke ngo15 pholileke eEast London ngo15 kanti ke liyabanda eGqeberha ngo11 kanti ke kusasa liyashisa ke lapha esifundazweni sase Western Cape masibheke nje koKapa lodumo u27 thanda ukuthi nje lipholeke lapha eUppington ngo25 liyabanda ke eFreiburg ngo21 kanti ke Mahikeng u20 ePretoria u22 eGoli eSoweto kwaNdonga ziyaduma u20 kanti ke Musina lipholile ngo23 liyabanda ke eMelo ngo15 eLady Smith u23 kanti ke Mgungundlovu u23 Richards Bay u23 eThekwini eClermont kwaMashu eMlazi u23 na kanti ke lapha eEast London liyashisa ngo27 shise njalo ke lapha koGqeberha ngo30 ngisibeka lapho ke isimo sezulu sanamhlanje kusihlwa mina ke ngiyintombi kaMadlamini ulangelihle ngoba libalele ngithi konke kufeziwe.